Lezi zinhlupheko ngezesikhashana nje andike zizodlula futhi zizophela. Lo mlayezo ke ufikiswe isimo njoba ngeke ngachaza ukuthi izimo ziba ziningi empilweni, ufikiswe isimo. Kodwa ke ngase ngima ithemba futhi lelo themba bengifuna ukudlulisela kuwe mbukele lapha ekhaya ukuthi inhlupheko kuzo khona manje azingakuhlukanisi nothando likaNkuluNkulu. Inhlupheko kuzo khona manje azingakuhlukanisi nokumthanda uJesu. Ezesikhashana ziyadlula. Yazi inhlupheko mina ngiyibonile inayo i-expiring date njengobisi lwakwakho lapha efrijini. Njoba uligcinile lisefrijini nje lubhaliwe ukuthi lu-expire nini. Nenhlupheko kinjalo. Izodlula, izophela ngegama lika Jesu. Ungalahli ithemba, ungamgabazi nakancane nje uNkulunkulu, methemba uNkulunkulu. Kodwa yithi uhambe endleleni ube uqinisekile ngokushoyo nangethemba lakho. uNkulunkulu akubusise. Ngezesikhashana njena zizodlula lezinhlupheko ngezesikhashana nje zizodlula zizophela lezinhlupheko zizodlula zizophela lezinhlupheko nje Shomena lezinkathazo esisandleleni zizodlula zizophela ungalahli ithemba.